Isambulo isahluko sesibili. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi, nakhu akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide, uthi, Ngiyayazi imisebenzi yakho, nemizamo yakho yokubekezela kwakho, nokuthi kawunakubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabaphostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe, ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo, uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikholawu, engiyizonda nami. Onendlebe makezwe lokhu akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadesi likaNkulunkulu. Nakuyo ingelosi yebandla laseSina loba ukuthi, nakhu akushoyo wokuqala nowokugcina, owayefile kepha osephila, uthi, ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile, nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa beyisinagoge likaSathane. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka, uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni, ngokunika umqhele wokuphila. Onendlebe makezwe lokhu akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngukufa kwesibili. Nakuyo ingelosi yebandla lasePhergamu loba ukuthi, nakhu akushoyo onenkemba ebukhali esika nhlangothi zombili, uthi, ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Nokho ulibambisisile igama lami, kawuphikanga inkolo yami nasemihleni ka-Antipase, ufakazi wami othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe, ngokuba unabo labo ababambisisa isifundiso sikaBhalami, owafundisa uBhalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso sikaNikholawu ngokunjalo. Ngakho-ke phenduka, uma kungenjalo ngiyeza kuwe masinyane, ngiyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami. Onendlebe makezwe lokhu akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo, ngimuphe itshe elimhlophe, nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Nakuyo ingelosi yebandla laseThiyathira loba ukuthi, nakhu ekushoyo iNdodana kaNkulunkulu enamehlo anjengamalangabi omlilo. nezinyawo zayo zifana nethusi elikhazimulayo, ithi, Ngiyayazi imisebenzi yakho, nothando, nokukholwa, nokukhonza, nokubekezela kwakho, nokuthi imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumele owesifazane uJezebeli ozisho ukuthi ungumprofethikazi afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe izithombe. Ngamnika isikhathi sokuba aphenduke, kepha akavumi ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Bheka, ngiyamphonsa embhedeni, nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu, uma bengaphenduki emisebenzini yakhe. Ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nezinhliziyo, futhi ngiyakumnika yilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiyathira, nonke eningenaso lesisifundiso, eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. Kepha lokho eninakho kubambisiseni ngize ngifike. Onqobayo nogcina imisebenzi yami kuze kube sekupheleni, lowo ngiyakumnika amandla phezu kwezizwe. Uyakuzibusa ngentonga yensimbi, ziphahlazwe njengezitha ezibunjiweyo, njengalokhu nami ngamukeliswa nguBaba. Futhi ngiyakumnika inkanyezi yokusa. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni.